uKhuzani uwole izindondo ngokudayisa kakhulu. Udaba olubhalwe uMthobisi Sithole lapha kwiLanga newspaper. Uhaliselwe ikhampani yomculo yamazwe omhlaba, umculo kamaskandi uKhuzani idlamini yaseMpungose ngokudayisa kahle kakhulu komculo wakhe. Lokhu kwenziwe i-Universal ngoLwesithathu ebusuku eRosebank eGoli. uKhuzani ukonyuliswe ngezindondo ezihlanganisa ukuthengwa komculo wakhe oshaya igolide omunye ama-platinum ezingomeni zakhe ezikhethekile. Ngokwesitatimende esikhishwe ile khampani, okuyikhampani yabamhlophe enamagatsha naphesheya kwezilwandle, ithi ukukomelisa kwayo umculo wenza kahle kungenxa yokuthi izibophezele ekwesekeni umculo wesintu. Ithi izimisele ngokubona lo mculo kamaskandi nendima yawo ukhula kakhulu nasemazweni omhlaba ngaphandle kweNingizimu Afrika. Maningi amaqhawe asebenze ngokuzikhandla kwezomculo, kodwa sibone ukuthi ukusebenza kwaKhuzani sikuphakamise kule minyaka yakhe ewu-15 eyibambile kwezomculo ukuze lo mculo wesekwe ngendlela egculisayo, kusho istatement. Le khampani iyona esabalalisa umculo kaKhuzani ezindaweni eziningi, okubalwa nezinhlaka ezithengisa online. Ukukhishwa kwalezindondo kuvela ukuthi ikwenze ngokucwaningo lwayo ibambisene nabakwa-Recording Industry of South Africa, ngamafuphi okuyiRISA. Phakathi kwezingoma okuyizona ezimenze wahlomula ngale mikomelo kubalwa ethi Isipoki Singafi eshaya i-double platinum, ethi Umjolo Lo ethole i-platinum, ethi Izja noGod eshaya igolide, ethi Angidlala Nezingane eshaya igolide, nethi Imbongolo ephume kuZibandlela Disemba nyaka yathola igolide. Exoxa naleli phephandaba uKhuzani uthi ujabule kakhulu uma abantu bekhombisa ukuwuthanda umculo wakhe. Utshele iLanga langempela-sonto ukuthi kuyamkhuthaza uqhakanyiswa kwemisebenzi yakhe esaphila. Kubuhlungu ukuvundululwa komlando womculi nemisebenzi yakhe emihle engasayibonanga, ngoba lokho akwenzi mehluko uma engasayijabulelanga esaphila. Ngiyabonga kwabaka-Universal ngemikomelo abanginikeza yona, ngoba izinkampani eziningi zomculo ziyawafihla amagelo omculo ngenxa yokuthi zisaba ukukhokhela umculo imali yakhe, kusho uKhuzani. Ubonge abathandi bomculo wakhe abamesekayo. Le khampani isayinise nabaculi bayo abasha okunguMdumasi, uMlabalaba, uMbuzeni njalo namasinamuva amasha. Hayi, sibonga kakhulu. Bayamukeleka abafowethu kule khampani ezikhondla engaphezulu ngisho kaRISA. Right, lokhu ingene njalo-ke iy'lokotho ezinhle ukubongela uKhuzani kakhulu ngomsebenzi awenzile. Amarekhodi awenzile ayamkhulumela. Sibonga nawe ikhampani i-Universal ngokuthi umlando wakhe iwuvikele, iwuprotecte, ebese iwubeka ebalazweni. Yebo, khona kuhlukile ukusebenza kwamakhampani. Amanye amakhampani anobudlelwano obuthize nabakwaRISA, into yabo ihengilishwa kwaRISA, kodwa i-Universal inendlela edila ngezinto zakhona. So lokho kwenzeke kulensizwa kaMpungose, sikubonga kakhulu. Abalandeli balensizwa abajabule, beqholoshe futhi abasafunayo ukuyobheka ku-Google bangawusebenzisa, besebenzishe ngisho ne-AI. Akunankinga ukuyothola ulwazi abafuna ukulithola, kodwa angeke kushintshe okusekubhaliwe emlandweni ngalensizwa yakaMpungose. uMpungose unesikhathi eside kafika emculweni, kuyaziwa. Wafika ngalezi ayikhathi ezoqedela umsebenzi wensizwa eseyadlula emhlabeni okuwumgqumeni kwakhe Khumalo. Ngakho-ke una-more than 15 years ela endimeni. So amagalelo kaKhuzani ayasikhulumela, ayabonakala, and futhi abantu abalandela ngemuva ababukela kuKhuzani abalahlekile, yilokho nto kumele bekwazi. Siyazi ukuthi esikhathini samanje sekunendlela umculo ohanjiswa ngakhona, sekunendlela okwenziwa ngakhona online, bephusha abaphushayo, beqhakambisa kwabaqhakambisayo. Kodwa uKhuzani ulokhu eyibambile kuze kube namhlanje, akukho lapha asala khona. Noma ngenziwe inguyazana kukhulunywa izinto ezithize with the hope yokuthi mhlawumbe uKhuzani uzovaleleka lingabonakali igalelo lakhe, kodwa abantu abaneqiniso abawaziyo umculo wakhe uthi uhamba kanjani bayazi ukuthi akukho uKhuzani angaka-achivanga kulo mculo kamaskandi. Sibonge ukuthi ikhampani yakhe Universal yenze sure ukuthi ukusebenza kwakhe eyakuvikela umsebenzi wakhe, iyawuvikela yonke into iba sesimeni esiright, zonke izinto zihamba ngononini. Sibonge ukubona bonke abathole ithuba lokubuka le video kuze kufikela nisale kahle.